Kalakata sesambe safika ke kwaNdelu eMorrison eMzumbe idistrict uku district umnyango wezempilo KwaZulu-Natal njengoba besishilo ukuthi sizofika zonke izinkalo nizosibona wonke amagumbi onke akwaZulu-Natal manje sila indawo yaseMzumbe umphakathi wala usicelile wathi siqhelaqhelile ezibhedlela siyacela ukuthi ke nisilethele izibhedlela kubantu wafika kumyalezo kuNomagugu simela noNgqongqoshe wezempilo KwaZulu-Natal wathi cha noma kanjani ngizosiletha izibhedlela kule ndawo namhlanje ke sifikile kukhona wena dokotela khona no physician khona abalula amathambo abezengqondo onesi akekho umuntu ongekho mawufika esibhedlela konke uyakuthola la na uyayibonela ke njengoba usibona isibhedlela sesithe cababa bakhona odokotela bayabasiza abantu baphume ngobuningi ke abantu baseMzumbe bazosebenzisa ama-services lawa esiwabona khona la njengamanje abantu beyitika wena ke osasekhaya vuka ngoba noma kanjani uzofika ulithole usizo khona la kwaNdelu ngempela eMorrison nokwindawo ke la abantu besicelile bathi bayacela ukuthi ama-services ezempilo ke siwalethe ke beyibone ngamehlo nabo intuthuko esifikile ke la kwaNdelu siyacela ke abantu bephume emakhaya ngobuningi babo uNgqongqoshe ezikhathi zasemini uzobe sethula nenkulumo yokuthi ake sixoxele sila KwaZulu-Natal simisele kanjani sigcine abantu bakwaZulu-Natal be-health njengoba sithi asibe health KwaZulu-Natal futhi sinesiqhubuluko esikhulu lapho sithi sizokunakekela njengowakwethu mawufika la kufanele uzizwe usekhaya noma ngabe isiphi isikhungo somnyango KwaZulu-Natal uzizwe usekhaya ngoba owakwethu wena lonke ke nesi wonke udokotela wonke umuntu osebenza nje esikhungweni sethu unikiwe leso sibopho sithi u2026 unyaka wesiguli unyaka wepatient lapho sithi sizokunakekela njengowakwethu yingakho ke siphumile singena umuzi nomuzi ngonompilo bethu bengena umuzi nomuzi nathi ke uNomagugu simela noNgqongqoshe uphumile uyiganga ngeganga sisibekile sithe cababa isibhedlela kubantu nakuyilast letha khona wonke ama services ongathi mawufika esibhedlela ufika wathole phumani ke KwaZulu-Natal asibe health KwaZulu-Natal zigcina uhealth KwaZulu-Natal ukuze kube mnandi KwaZulu-Natal absolutely.